Right ke sisaqhubeka kanjalo sithi nje Mtuba Hustlers showcase your talent ngaso lesisikhathi ke kanti besazi ukuthi lena ke it's a showcase your talent event ebesikhona lana kwaSomkhele ngalolu suku le16 namhlanje. Mfowethu sikubingelele sikwamukele mfowethu. Ngibingelele nasemsakazweni ngiyaphila mina igama umthobisi sibongo wakumede ngisuka endaweni yasokhulu. Ngibonga ubalana namuhla ngizoperforma kanye nama artist. Ngiyathemba ukuba njoba ngiperformile bathokoza nasekhaya into engiyenzile iphuma kumina ngenhlizweni ngaphakathi uthani umculo nje iphupho lami ngahlahle ngifuna ukuya kude ngawo. Mfowethu ubani role model yakhe emculweni? Role model yami emculweni uTanya ocula iBlack Diamond. Yakubona mfowethu ugqokiswe njengaye namhlanje ngiyayibona lesigqoko sasekhanda sifakile uthi hayi mfowethu uTanya ngempela uthi kwasha hayi uTanya ngempela hayi uye ngempela uTanya. Right mfowethu ke mfowethu ngiyajabula nje ukuthi mfowethu sibe nawe khona lana mfowethu mhlambe ukucela nje isupport kubantu bangakini nasemphakathini wanginina na kwi-family yakho mfowethu mhlawumbe ungayithini nje? Hayi bengizayicela isupport kuma council endawo ngakithi kuba besisupport singama local artist. Lento esenzayo iphuma kuthina singathanda nathi ukumela isithunzi sasendaweni yethu. Nakumndeni wami ke ngicela ukuba bengisupport kuzo zonke izinto engidingayo kumculo. Right mfowethu sibonga kakhulu mfowethu ukuba nawe nje ngaso sesikhathi. Nami ngibonga ukuba nawe. Right ke umsakazo wakho Mtuba Hustlers online radio station ngaso lesisikhathi kanti usahle nayo khulana Nkurayza ngwanqumalo phansi Mtuba la kaqhamuka khona. Njengamanje nje ngizothatha abafowethu ke nje siqhubeke nayo interview yethu mfowethu sikubingelele sikwamukele mfowethu ohlelweni. Hayi ngibingelele kubalaleli. Right mfowethu uyichaza nje kabanzi ukuthi ubani uvelaphi? Igama lami nguLwandile Sibongo wakhoza. Ngisuka ngokuzalwa kwami ngizalelwe kaSokhulu kodwa ngokuhlala ngamanje ngila eMtuba eDukduku. Oh useDukduku mfowethu eDukside. Yeah. Alright mfowethu mhlawumbe nje ukuchazela umlaleli ngasekhaya ukuthi wena mfowethu uthe namhlanje wenzani lana mfowethu njengoba kuzi 16 June. Ngithe ngisuka ekhaya ngize la kwi-event ngizonandisa umculo wami engiwenzayo. Mfowethu yindaba ekwenze ngoba ngiyacabanga ukuthi eDukside akhona ama event and maningi ama event obuwabona mhlambe obuwabona uza ngapha wathi nje no ngifuna ukuza le kweMtuba Hustlers yini nje mfowethu ekufake lo gqozi? Ngokubuka kwami ngathini ama event ajwayele kuba sedukduku ngwajwayele nanokuthi izinto esuke ezenzeka khona ngijwayele ngithe nje angeke ngizele ngoba ihlukile futhi ihostwa abantu abathe ukuthi mfowethu mhlawumbe nje ukuchazela umlaleli ngasekhaya ukuthi umusic mfowethu maye ufuna owakho engawuthola kanjani? Okwamanje ngise-artist nje safufusa kodwa ngisephezulu kwazo lezo nhlelo lokuthi ngivule phela ama platforms abantu bekwazi ukuthola music kwami. Mfowethu njengoba uthi nje mfowethu uyi-artist elisaphusha isupport la uqhamuka khona ikanjani? Bakhona abanginikezayo futhi bakhona futhi abakhombisa ukuthi bangipretendele kodwa ngithi ngibonge kulabo bathi besupport nje ulwakhe emculweni. Mfowethu ungena kwakho estage uzizwe kanjani mfowethu njengoba mfowethu uwalobo ugqoka iphinifa uzizwe kanjani mfowethu ungena estage mfowethu uperforma nephinifa mfowethu ngathi umama uphekishini? I-performance bimnandi kakhulu because bengihambisana neteam engoma yami bengijulile kakhulu mfowethu mhlambe usiphi isimo ubhala le ngoma yakho? Ngangisosizini ngempela nanokuthi ngangikhuluma ngento vele yenzakalayo khona la emhlabeni. Yebo. Right mfowethu sibonga kakhulu mfowethu ukuba nawe ngaso lesikhathi mfowethu. Hayi ngibonga kakhulu ngiphinde futhi ngithi ke bye umsakazweni eRise FM. Right mfethu Mtuba Hustlers TV noma ngathi nje Mtuba Hustlers radio station ngaso lesikhathi mfethu sikwamukele sikubingelele mfethu. Ngiyalena nami babalaleli bakhaya
bese ngibingelele no nabangilalele. Right mfowethu mhlawumbe uyichaza nje uchaza nomlaleli ngasekhaya ubani usukaphi? Oh lo okhuluma njengamanje umthunzi ovela eMdolomba kaMkhwanazi. Mfowethu babiza ngubani emculweni mfowethu? Bangibiza uBlake emculweni. uBlika. Yeah. uBlika lisuwablo ligama lokuthi Blika ngathi uthi face break. Ayi uziyo thatha ngibiza ngoBlack. uBlack. Ngiyakubona mfowethu udla uBlack wamanje ukuthi hayi leli gama bakuphanga ngoba bekusukela uyinto vele oyenzayo. Yeah. Right mfowethu uzwe kanjani mfowethu nje ukushiyelana inkundla nabanye mfowethu abacula bakhona njengamanje? Ngizwe ngijabule futhi ngathi ngaphinde kwenzeke nalokho kade kwenzana namhlanje. Kusazophinda mfowethu nje masingasipha isupport lokho nje sikufunayo support yenu bafowethu ukuthi nifike ngobuningi benu. Kusazophinda kuyeza nje kuningi mfowethu. Kodwa ke asikho lapho njengamanje mfowethu ufunda ugrade bani? Ngenza ugrade 9 noma grade 9. Enomathia. Yamazi uMr Ndaba. Ngiyamazi thisho omkhulu wethu. Thisho omkhulu. Uyamazi uMr Mchunu. Ngiyamazi. Kwakuthisha bami labana babengifundisa lapha na iGT ngifundisa lapha uNdaba ngifundisa LO ka grade 8. Cabanga nje grade 8. Mfowethu mhlambe nje mfowethu ukurap up mfowethu uma umuntu mhlambe efuna ethi nje cha ngubonile mfowethu ukuthi uyayiperform uyayenza into yakho mfowethu ngicela uzonandisa kwi-party yami noma kwi-event yami noma kuphi wenza kanjani mfowethu utholakala lapho? Okwamanje bengasibizi and futhi asabi naye account number mhlawumbe abantu basithola kuyo sisaqala kodwa ku Facebook nikhona kodwa ku Facebook usikhona mhlawumbe ngubani ku Facebook ngama VVM Facebook VVM right mfowethu uyezwa kanje umlalelo wami ukuthi uyamfuna umfo ungamthola nje lapha uthi nje VVM sobe sene benithola kahle bekukhulume nje nani yonke into right mfowethu sibonge kakhulu mfowethu liphi hlobo lomculo olenzayo? HipHop. Ushaya HipHop mfowethu? Ubani mfowethu role model yakho ngathi uzothi nje uBusta Rhyme? Lethi hey mfowethu kodwa nguyeke ngoxoxela ngelinye ilanga. Right mfowethu siyabonga kakhulu kuba nawe mfowethu ngaso isikhathi. Nami ngiyabonga kuba nani. Right mfowethu asibambe omunye umsakazweni wakho ke Mtuba Hustlers online radio station ngaso lesikhathi ke mfowethu sikubingelele sikwamukela mfowethu. Yebo sanibona ngibingelele. Kamba kanjani mfowethu? Sikhona sephila nje. Right mfowethu mhlawumbe nje mfowethu ukuyichaza kwakho mfowethu ubani usukaphi? Mina igama uMhlengi Sibongo Mamsweni ngikhona la around ngaSomkhele. Ukhona la around ngaSomkhele? Yebo. Angikwazi mina kwaSomkhele. Hayi ngikhona ngiyatholakala abaningi bangazi ngoDa Voice emculweni. Oh Da Voice. Dalizwe ngesizulu. Lizwe nje lizwi lodwa nje. Lizwi. Yebo. Oh walithatha leli gama wavela wathi hayi angilenza isingisi. Ngathatha lezulu nje igama lami ngathi Da Voice ngishise silungeni. Oh yeah. Hayi ubuchule mfowethu artist. Yabona ukuthi kuyasiza ukuba artist. Okwamanje nje ngisazama uthathe local artist ngoba ngihambi ngedwa vele ngihamba khona mfowethu engicula naye Village Boyz team sibabili nje kuphela. Right mfowethu mhlawumbe nje ukuthatha usibeke mfowethu umculo niuqale nina ndini leyanze ukuthi nithi no asicule lo mculo. Umculo mina nje ngokwami uqale 2020. Umfowethu engicula naye uyena wangifaka ngingasilutho nje. Ngifaka ngicene sengena ngoba gcina nami sengibhalile ingoma seshaya nje njengoba shaya namanje. Mfowethu mhlambe iziphi ingqinamba enihlanganisana enhlangabezana nazo njengoba nazo isazi ukuthi ni team nisebenza nibabili? Abantu bakhuluma kakhulu abanye basigxeka yini baningi abasigxekayo kodwa siyathola ukukhuleka mokhona labasupportayo. Yini le enenza ukuthi noma abantu benigxeka kodwa nithi no asinga give up asiqhubeke siwenze umculo? Ingoba bakhona abasupportayo basitshela siqhubeke singa give up futhi siyabona ukuthi lento isifanele masithi sithatha ukubheka. Mfowethu mhlambe nje utshela umlaleli ngasekhaya nitholakala kuphi kanjani? Okwamanje uyasithola ku Facebook ngamagama ethu nje esibiza ngamculweni kodwa kuma platforms asikatholakala ngoba sinawo amandla ukuyisa kulezo ndawo. Okusho ukuthi mfowethu ngathi niyalifuna usizo kwabantu abaphakeme. Yebo ngasho kanjalo. Right mfowethu mhlambe ubani zingaki ingoma senikhiphini? So 7.
ubani uproducer wenu oshaka kangaka ngoba hey ngizwile lapha stage ngize ngasukuma ngama ngaqondile ukubuma ngathi hayi bezana abafana hayi uproducer kahle bahluko kodwa sesikuyena nje manje Cairo kodwa yebo umuntu esiqale kuyena wangakithi kodwa ngingimbale ke ngoba ingoma nje engathini besisuka kusibani ingumuntu eweshaya kuwe nje ingoma eningi esinazo. Right mfowethu mhlawumbe nje ukuyibongela kubalalela abakulalela ngaso isikhathi nakubafowethu ade beperforma ngalena ngithi ngibonga kakhulu kubalele emakhaya basilalele nabantu nje abasupportayo emculweni wethu ngingayibongela mina nto ngibongeleke nama artist nje esinawo la. Right mfowethu nje mhlawumbe mfowethu sibonge nje ukuba nani mfowethu kuyo le event yange 16 June mfowethu. Hayi ngibonga kakhulu lolu zibuso olukhulu nje empilweni yami ngoba ngikwazile nami ukuyibonisa phambi kwabantu ukuthi ikhono lami lingakanani. Right mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu. Hayi sibonga. Danke mfowethu lana ke ngimi nensizwa iyaziwa kakhulu lensizwa bathi ubani bathi Menziwa lensizwa ke ade nje ingena nje lapha shiyelana istage nabanye abafowethu Menziwa mfowethu sikubingelele mfowethu sikwamukele mfowethu asisakwazi swahlala eThekwini. Ninjani sinjani sikhona mfowethu singezwa nina nginjani nina mfowethu luthini ulwandle laseThekwini mfowethu ngiyabona ngathi usulekile nje manje. Hayi into zakhona ngiyabona ngikhuluphele ngemuhle kanjena nje kushube kakhulu. Ngiyabona mfowethu nehlathi seqala ukucoca amafutha manje hayibo kwezakalani nale ndoda mfowethu ngoba phela siyayazi iningi incule ensizwa. Hayi kubhizi kakhulu. Hayi kubhizi mfowethu. Yeah. Mfowethu mhlawumbe nje mfowethu ukubingelela abantu ngasekhaya mfowethu uzazise mfowethu ukuthi wena ubani wenza lophuhlobo lomculo. Hayi umenziwa nje wasiphile waxaba isibongo ngihlala wasemtuba ogengela isigodi but ngisemthekwini ngokuhlala nomsebenzi. Ngingaziwa kakhulu ngelikaMenziwa igama kakhulu endimeni kaMaskandi ngenza Maskandi music. Alright mfowethu into eshawa Maskandi lana kakhulu mfowethu sikubonile ubushiyelana inkundla nabanye abaculi mfowethu abakhona njengoba sazi ukuthi namhlanje i16 June mfowethu usizwe unjani. Angasho ukuthi hayi siphatheke kahle hola somkhele kusemnandi ngicathi kuzoqhubeka futhi kube mnandi ya noza kwethu bonke sibonene besingazani nabo akumnandi kakhulu. Mfowethu ngizwile lapha bathi ukhiphe hit album ishisi ikhoda ngisho nosomatekisi bayi yabona into masidlala usomatekisi isuke isinzima kakhulu. Ya khona ke yazame ngempela noma sekumele ilanye manje ngoba sekulate kakhulu. Uyashesha ukulamanisa. Hayi isikhathi asisekho sidliwe yithi. Mfowethu mhlawumbe nje ukuchazela umlaleli ngasekhaya ukuthi uma mhlawumbe edinga uMenziwa noma edinga umsebenzi wakhe utholakala kanjani. Awumenzi uyatholakala nje umsebenzi ukhona kuma social network kuma digital stores noma ufuna ukuxhumana nami ke futhi ngiyakhona ukuxhumana nami ku Facebook umenziwa music wa check umenziwa music likhona ipage lapho elisebenzayo impela nje lipowerful kuma contact ami khona inamba yami ngitholala kuyona ithi 079 4191 602 ngiyabonga. Right mfowethu sibonga kakhulu mfowethu ukuthi sibe nawe osukwini namhlanje mfowethu suka eThekwini mfowethu. Hayi kunjalo impela. Mfowethu so let's speak naseThekwini sizokwenza nje event. Hayi kumnandi thina kuyaphileka. Ya akusho wena mfowethu. Akusho mina. Sibonga kakhulu mfowethu Menziwa. Siyabonga kakhulu. Danke mfowethu mhlawumbe nje omunye usasele nje omunye mfowethu sikubingelele mfowethu. Ewe hamba kanjani mfowethu? hamba kahle. Hayi mfowethu mhlawumbe nje uyichaza mfowethu ubani usukaphi? Ucebo Mnguni ngiqhamuka esigodini samyiki. Samyiki? Yebo. Right mfowethu ushala ubuculo lomhlobo lomculo mfowethu. Ngishaya iHip-Hop neAfro-Pop. Afro-Pop neHip-Hop. Yebo. Alright mfowethu. Mhlambe nje mfowethu uqale nomculo senibangaki ngoba siyazi ukuthi abanye bake besebenzeka ama team ephinde umuntu ayisebenzele yedwa yebo so nina nibangaki and zingaki ingoma esenikhiphini? Ingoma sesikhiphile ziwu7 sibabili igama leqembu lethi Village Boyz bayasazi ke endaweni yangakithi nasesikoleni eNomathia Technical School. Right mfowethu mhlawumbe nje ukuyibongela mfowethu ngesikhathi onikwe sona ukuthi udlale stage. Ngiyibongele ngesikhathi nje osiphiwe wathiwa nje mfowethu nali thuba dlalana stage uyibongela kuba la babukeli ade bekhona bekubuka nokuthi uzizwe kanjani wena ungena stage.
ngizizwe ngijabule because bese kuyithuba lami lesibili ngene stage perform nokho nje benginamahloni kodwa ke enjoyile ukudlala stage nabanye abafethu right mfowethu sibonga kuba nawe mfowethu yewe right